Sanibona bafethu konje umdlalo le umuntu ongumbuyazi umsakazo ngisho banodonda azizeke. Mbuyile bafethu with another banger. Okay bafethu namhlanje yini kambo traditional wedding Membeso. Okay. Namhlanje bafethu umembeso. Angazi ke level lokho ukuthi izophuma kanjani because ngizobe ngimatasa bo. Kodwa sizobona ukuthi ihlangana kanjani. Yeah bafethu stay tuned. Subscribe, like, nibuke namanye amavideo bafethu. Yeah, stay tuned. Awuyibuke le. Ngibona lapha. Sharp. Okay bafethu saya ePlaza manje ngilile. ePlaza bafethu. Saya ePlaza manje. Solando sisiye manje. Uzobuya naye la emcimbini. So nje ya bafethu kubhizi. Angithembisi ukuthi ivlog izoba yini kodwa sobona uzothola umuntu ozorecorda nalapha deco. Uzobona ubani ozomnikeza record. Hey wena. Ready to
Ungagodoli ufudumale emzini kaMageba bathi bazokunakekela ungagodoli siyazwa ufudumale kube kuhle kube mnandi ekhaya and ngizuyile mangabe sicula nje sithi umakodo wethu uzosiwashela asiphekele vele sesiwasha imishini ama-washing machines. Yes, and also sesinama dishwashing machines. Noma sekuwasha ngawo ama-dishwashing machines akunayinkinga makoti as long as izitsha ziwashiwe. Ukuthi uyiwasha ngani izitsha akunayinkinga. Okusalayo ukuthi as long as izitsha zizobe zingekho esinkini. Bese ushintshe makoti. Maningi akusilona iphinifa eliyi-1 abakunesa ngalo namhlanje. Maningi amaphinifa. Yes, iphinifa eliyi-1 no asilidingi. Mali 1, 2, 3, 4, maningi 5. Ngizomswela amakoti mangabe kuwukuthi akuyileka ekhaya kanobonga mhlawumbe uya elokishini. Yes, ney'keti nazo zokuthi uhambe uye elokishini ube muhle makoti. KaMageba bayakuthanda makoti, bayakucabangela, bafuna ukuthi ube comfortable. Nayi nobhasikili wokuthi yes ungancama Yebo. Into ekhala kahle. bayakhombisa kaMageba Bazomnakekela. angeke uzulambe bayondla kaMageba angeke uzulambe yezwa angeke uzulambe kaMageba abayithembi bathemba kaNkulunkulu ukuthi simkhonzayo angeke azakwenza uzulambe. You will never let anything from me. So nje siyabonga ukuthi uvuma ukuba uzothathwa kaMageba ukuba umakoti kaMageba. Siyabonga kakhulu and siyajabula oMageba nabo bayakwamukela ngenhliziyo emhlophe. Siyabonga kakhulu. Ayisho abantu sesibheke manje le town bafethu manje solanda umuntu la yabona current situation ayisihamba ngengadlangaza bafethu bavezele ingadlangaza sihamba ngengadlangaza asisaphethanga-ke umhandile sobonana stay tuned bafethu phethe ivan la bafethu ikhathalekile manje okwamanje sesibuyile town sesibuyela manje e7 manje la kucimbe khona bafethu stay tuned lokho nje bafethu ngiyazi ukuthi le vlog iyalena le kodwa bafethu sila manje sesishiyile manje even sesiphethe manje umhandile manje bafethu sesibuyile town sisendaweni manje angazi kwabandana ngase7 ngase-complex ngase7 ngase-complex phethe impintshe ngapha tshela abantu lapha ama-crash akubona tshela ama-crash akubona uVilakazi okhulumayo nizwa bafethu abangaziyo bangazi ngo-Avelayo sebezosho abayithandela uVilakazi lapha kuma-comment noma bangitshele mina ngizonihlanganisa naye lungileke bafethu ayiphinde ibonane.